Hello? Yebo. Ya Ndlovu ngibona ukuthi uyangifonela. Ngikufonela. Yeah. Ukuthi khona la ngigcine ngishayeka khona. Yabo. Yeah. Ukuthi angazi ukuthi elami icala ngokuthi mhlawumbe kukhona la sidelelana khona ukuthi okwami kuphi lokho engikwenzile okuzogcina mhlawumbe kwenza sigcina singasazwana. Ndlovu mfowethu mina angifuni ungifihlele uma unenkinga nami. Kade futhi wayeqala inkinga kimi, yabo. Hawu. Yabona kwayiyona lento futhi eyenzakalayo mina Ndlovu ngikhombisa ngokusobala ukuthi nenkinga nami. Mina Ndlovu mfowethu ngiyakuhlonipha yeso. Kodwa ngendlela owenze ngayo mfowethu mina inhlonipho yakho usuyiqedile kumina, yabo. Usuyiqedile inhlonipho yakho kumina. Ngeke ngizongilwe nawe mina ubhuti, yabo. Ngizobona ukuthi uma ngabe kuwukuthi ngempela fanele ngilwe nawe ngizobona ukuthi ngenza kanjani. Ngeke ngizongilwe nobhuti wami mina. Ngoba uzongehlula. Sewashintshana manje ngoba phela wena usukushilo lokho. No, lalela, awungezwa. Ngilalela. Ngithi mina kuwena ngeke ngize ngilwe nobhuti ngisho lokho. Ngeke ngize ngimiselane nawe amanqindi. Uma ngilwa nawe khona indlela engizolwa ngayo nawe. Yabo? Lalela ke Mdumazi. Yeah. Yabona ke Mdumazi ngimdala kunawe yezo. Ngiyakwazi lokho. Ukusatshisa wena kuzohamba kuhambe kube kungipheke kuphele kimi. Yebo. Angikwazi mina mfowethu lo. Mangabe uthi ngiyakusabisa mfowethu kushuthi kahle kahle into ongifonela yona ayikho. Ngifuna ukukutshela lokho ukuthi Mdumazi noma ungenzani wenzeni. Usukhuluma lokho bokukhuluma ngikuzwile kodwa ekugcineni msungisabisa. Yebo. Ngenza kusabise mina. Futhi anginazo isikhathi sokwenza lokho. Yebo. Khona nje khona mina ngizama ukutshela ukuthi Mdumazi kufanele ngabe ayenza wena. Njengamanje ukuthi usuke kimi uhamba ukhuluma nesifebe sakho leso uphume kimi. Lalela ke Nkosi. Ungathi ngokhuluma nesifebe sami. Yabona. Anginaso isifebe mina. Ungathi ngikhuluma nesifebe anginaso isifebe mina. Yabo. Ukhulume nentombi yakho ke leyo. Yabo. Siyakhuluma ke manje. Siyakhuluma ke manje. Phuma ke kimi manje. Yabo. Mana Nkosi kahle umuntu owefonela mina ubani wena noma mina? Wena ofona njengamanje. Cha ngifonela ukuthi ubungifonela. Angisho. Ngiyabuza manje wena ungitshela into ongitshela yona. Lalela ke Ndlovu. Uma kuwukuthi inkunzi uzongitshela lokho manje. Asingakwenzi nje ngathi singabafazi, yabo. Mina Nkosi anginankinga nawe yazi. Yeah. Anginankinga nje nencane nawe. Futhi estudio lapho ngeke ngize ngisatshiswe wena ukuthi ngizoza khona. Angaze ngikhuleleke mina emathangeni ngisisibumbu, yabo. Lalela Nkosi, lalela ngitshele mina. Mangabe ukuthi mhlawumbe bahlale bekutshela ukuthi uyinsizwa, noma mhlawumbe lezi ibhamu zabafazi ngiyiphathana ngibona ukuthi nosabisa thina. Nkosi mina ungangisabisi mina. Ungangisabisi mina. Umdumazi. Yabo. Wendlova, ukuthi ngikulalela. Lalela. Icala lami kuwe ukuthi ngahlaba intombi yakho. Ilelo. Ayawazi uyihlaba intombi yami ngahlanya. Ilelo icala lami. Ayawazi uyihlaba intombi yami. Ngangazi mina ukuthi intombi yakho mfowethu. Ngangeke ngihlaba. Wena kahle wena Ndlovu uzomoshalelwa icareer yakho ngoba uyafayisa. Lo mfana osenkandla uyokushiya mhla efa. Ngoba usazofa vele ugijimela umculo wawuthwalela. Wena uqisha naye uthatha impilo zakhe ungazazi. Yabo. Uyena. Mina ngifuna ishendezana. Uyena nakathi ngihlaba intombi yakho kanti. Hayi Ndlovu kahle ndoda. Hey, ngiyabuza. Ungenaphi lapho? Ungenaphi lapho? Uyangena. Ngathi ngabafazi nonke nje. Kodwa ngumfazi omuhle mina ngoba ngumfazi ovukelwayo. Uyabo. Ayasuka. Yabo. Uba ungavukelwa. Cha ngisho mina. Kuthi ngumfazi omuhle. Wena thuthana usungazi ube busy noma wengane yami uloku phansi phezulu ishimane manje wena. Ngimenzani? Hawu. Ubhizi ufuna ukungihlukanisa nomuntu wami usutshelela umfana lo eliphila naye. Ngeke ngihlukane nomuntu wami ngenxa yakho mina kodwa. Thathela into yakho le uyeke mina Mdumazi. Hayi, kahle wena thuthana ngiyathanda mina. Yabo. Ngakho lo engamlobola.
lo gqoki lokhu ngale ama all-star angcolile noma ngathi ugqoka kanjani kodwa nje nina nizibotho kahle nini ngilwisa mina nje nazi ngilwiselani ngizibotho nini ngiyaxolisa futhi ngokuhlaba intombi yakho ngangazi ukuthi hawu uyafisa ukuhlaba intombi yami ngiyokusendela imessage ekhombisa ukuthi usafisa ukuhlaba intombi yami uthi nje ungayithola usuku olulodwa namanga mfana ngeke uyithole ngosila ngabo labo lombileni libahlaba abadicukile wale enkali yibo laba bakho ngizokusendela khohle mkhulu ngashaya emhlangeni le yamena hawe kanti umhlangeni mntumazi umhlange lesibhamu uzosifaka ekhanda kuwo abhaye ya ngisabuthengeni i-airtime ubambela kancane kabi iyaphela ile airtime namhlanje ayikho into engizoyenza mfethu ngamane sesisonke okay ya so into eyenzeka ke wena lithi njengoba ungitshela ukuthi laphana kwafika angazi noma i-big nazi noma yini fika odenja abakaze befika umuntu wafika umthunzi kuphela uThuthani wafike wakudla laphana kuleza insuku edla mina ngilalela phela ngazi noma uzongilaya ngikhuluma okay wafike wakudla uThuthani laphana maqede ngazi ngiyahiqiniza abafethu ngicela ukuthi ningangizwa kahle alright wakudla usuku lokuqala wakudla usuku esilwazi wakudla even fanele siye laphana lokhu nganini sesiyushaya ishow yokugcina waphinde wakudla futhi wazi wakuthengela ithikithi usho njalo uThuthani ngikaze ngikhuluma ngethikithi amathiki ngangivela mina ungamnikeza nje kubona lento othi wazi wamthengela uthi wazi wamenza ikhanda wamba okwenza ikhanda ngomgqibelo ya okay emveni kwalapho ke uthi into eyenzeka uma ngabe kuthatha ekhaya wena muntu owawukade ufuna ukuhamba naye hayi lento ongitshela yona wena ukuthi uyena owayekade ethi hambani eMantshontsweni khuluma ke sithando sami ukuze ngizokwazi ukuthi njengamanje ungagcini sengizonda uThuthani ungagcini sengizonda wena ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani yabo ngoba angifuni ukuthi ngigcine sengikhola ezibhanyeni kungenasidingo ngisemgwaqweni njengamanje angifuni ukuyisa imoto khuluma Thuthana ngisho khona bhuti ne yebo angithi ngibona ukuthi ngidala kangakanani ya ngingane ngizokuhlonipha ngakho konke wafika lo bhuti ekuthiwa umthunzi khona ubhuti akayihamba naye ngambuza kuwe ngathi ubani wathi wena yilabo bebhignazi kangani angibazi-ke mina angimazi nokuthi ubani okay sano sami asikhulume lokhu kuqala uThuthani wakubhefa noma wakubhefanga akazange ngibele ukhulume naye akazange Thuthani ngibele ukhulume iqiniso wafuna ungixabanisa nemdumazi ngixabanise njengoba ungahleka futhi ngibele usiqiniso mana lihle umuntu ongafanele acabane nomdumazi mina ngoba mina webhuti mamela maninzi nayo into ngicela ukuthi ungilalele ne mina ngicela ukuthi ungilalele sibadala yakho lihle yeke khuluma uThuthani okay angifanele ngizothini okay ngilana umdumazi yabo mina ngangixabane nawe ngixabaniso lihle kodwa mhlawumbe okay afike lapho bhuti ngifuna mina ukuthola iqiniso elilodwa before sithi procedure ulihle wambhebha ngithi yebo Thuthani yaza ukuthi ngabe ngiyakubona noma ukhuluma mamela ukuthi mina lento ngiphatha